Laniki, angithi phela sisakuyo lento yevote yokuthi uma ungaphezulu. Nginifakela i-DVD lana yokuthi uhlala kanjani phezu kwepipi. And wenze njani. Ngangisha nje nge-tip engithe uhambe uyoyizama. Lalela before siqhubeke nayo i-Women on Top le nevote. Uyangifollowa yini? Ngicela ukuthi ungakhohlwa ku-30% lokungifollowa ngoba uzolokhu utatazela lana mase sekumele ipipi lila nawe mnikazi wepipi futhi ngizokhuluma nabanikazi bepipi kakhulu mase ingaphezulu. So ngicela ukuthi uhit uphone and ukuze ngibone ukuthi ivideo uyayithanda uyayi-appreciate ngifaka amanye amavideo ungakhohlwa press u-like. Share abangani bakho. Kodwa kubalekile ufollowe press u-like kwivideo asambeke. Lalelanike. Ngifakile la ivideo kamadoda ajabula ke akikiza abanye bathi amadoda ke enu athi phela ke angenza umsebenzi lalelani nina ningafuni ukuvala amavideo ami nina lalelani nithatha ama-tip madoda. Okay ke sengibashayeleka abafazi nge-tip ukuthi hayi kubamba iskip ubambelela iskipini kundodo uma ungayibonanga lo video hambe uyibuka ebesebenza umsebenzi. Lalelani ke insizwa zakithi phela nawe uma ungabe ungaphansi ngeke nganitshela before ngizontshela futhi nakulonyaka awufi. Ngeke silale nesidindi. Ngeke. Enye into ke thanda zami i-Women on Top akusiye ya wonke amadoda. Mawazi nje ukuthi ipipi lakho ileli elifola under usigqamfana. Uyabona leli lifishana lilokhu liphuma ulokhu libuyisela lilokhu liphuma lokhu libuyisela. Akusiye i-Women on Top yakho ndodo. Yehlisa umoya. Zikhona ezinye izitayela, zikhona kodwa nje ivote asinayo imlingo guys asiwenza umagic nathi masifika ngaphezulu. Kodwa mangabe singaphansi uyakwazi ukucontrol ucinga amakhona uguduze noma kuthiwa ke into yakho usigqamfana. Ngakhohlwa ke lapho nosigqamfofa ukuthi mina nginawo umkhulisa pipi lana. U1200 rand. Kodwa ke uzokukunika ugalazi. Uyalithi nje kancane lithi nje. We understand? Ningangibuza ukuthi libalide ngifuna libe yisidudla ndodo. Izoku-enhance izokuthi nje uzifo zonke wepipi mawukuthi alisami ngaphela ngeke uhlale kwinto ebhecezelayo izolokhu iphuma iyashumpuka lokho uzifo zonke wepipi u1200 ndodo unama-ulcer unenkinga yesisu ngaphakathi ngikulapha ngikushaya nge-tip bese ngiyakulapha futhi uyabona into leyo layela ke ndodo uyamthenga lona umbilisi ufaka nje ama-teaspoon ufaka u10 ufaka inkomisho zamanzi ezu10 kubile mase ke uyacwenga kahle njalo ekseni in an empty stomach uyaphuza. Hawu ndodo inamba yami ngizoyisho egcineni kwevideo okwamanje awukuthi ulalele lento engitshela yona but mawukuthi alisayi nayo inhlansi selidakiwe lishawa inzululwane liyungqima uyabona ukuthi hayi fanele ungathi kancane uthi uze lana ke kwi-products ngizokutshela inamba egcineni lalelana ndodo masifika ngaphezulu ndodo mali lokhu ushumpuka isikhathi esiningi siwela ifishane ngoba ngisho asinawo umlingo. So ke awuyiyeke akusiye wonke kunezinto zabantu bazo ezinabantu bazo. Kuyenzeka ke libe u-medium noma libe likhulu sishilo nipipi. Kodwa lokhu liphuma my sister inkinga inawe ayinayo ubhuti. Inkinga uwe ke ntombo into yenza la ngaphezulu awuyazi. Awugibeli phe kwendoda uthi ngisayozama ukwenza ivote. Cha ntombo ugibela uthi ngisakwenza ngisamenza umuntu wami. Ngisayomfenda umuntu wami. Bengizothi ukuthini yebo ntombo ugibela nokuyizethemba ne-confidence and uzobona ke uyabo njengoba nami ngikhuluma kule video ngikhuluma nge-confidence. Uyunderstand? So ngiyalaleleka nawe mangabe usuyogibela uyohlala lapha phezu kwalo uma ntombo ukuthi ugibele uthi mangabe usushaya ishubhe uyunderstand kubonakala into uyangizwa ukuthi ngithini lapha ngiyezwakala ndapha emuva noma ngidinga ukuthi nisukume madoda nihlehlele ngala ngasefront madoda ngithe lapha emuva niyangizwa i-Women on Top akusiyo eyawo wonke umuntu ngoba nathi sibuye sihluleke mangabe kunoshumpushumpu noma lipecezela lokhu liyawa liyavuswa liyawa but mawukuthi usayizo right nje liyashumpuka my sister hlala ongcono yenza ishubhe. Uyayazi ishubhe ushona phambili ushona emuva awuphakami uthi mawuthi unenkinga yamajaqamba or usathi shubhesha kodwa ke ishubhe uwena kakhulu ozubumnandi kunendoda ngoba mase usumshubheshe kakhulu uthi ushona phambili uyemuva ushona phambili uvele umbone sekubamba iqolo esekunyusa kanje. We understand because ishubhe enjoy ithina kakhulu kodwa gibela phe kwayo indoda uyitshela ukuthi mina nomusa mina zanele ngiyayenza lento engizomenza. You understand? Ungajahi asijahile unayo indoda yakho lelo pipi uzobekwe lakho ubusuku bonke asijahile sayishaya lento zinsizwa ngeke ngasho ngathi ngiyenzele nale video angithi ukuthi ni understand nakho kokunye
kuhle nje ukuthi uma uyindoda ungaphansi ngimotivate phela. Angithi nani manje ningaphansi niyafuna sinifake imilenze, sinibambe, sinifende. Nawe phela lekelela. Ungabe nje sewubethelwe-ke manje awusanyakazi. So lokhu cha, motivate, it's either ubamba amabele or ubamba izinqa. Kumnandi kakhulu uma ubamba izinqa, ubamba iqolo. Uyabona ukuthi ngiyamotivate-ke ukuthi ngiyasukuma ngiyahlala, ngiyasukuma ngiyahlala, ngiyasukuma ngiyahlala. Uyanisana lento le ngiyayishaya kancane. Nawe phela ngaphansi zama ukuthi nawe ubungihlangabezwa. Kuba mnandi nami lapho uyabona noma ngisengithi ngiyakhathala ngiyamotivate-ke ukuthi yazini awuthi ngimhlehlebule ngaphezulu, awuthi ngimhlehlebule. Lalela-ke. Ngeke kodwa yenzeke lento uma ukuthi wena u2 minutes ngoba meke sahlala phezu kwakho usubona ibele sewubona isinqe lesi usuthi usuyasibamba uzovele wenza into ebhorayo leyo kuvela uchame within 2 minutes usuchamile. Thatha i-cleaning happy yami ke ndodo nayi ndodo i170 rand i-clean iqolo, i-clean imthambo yezinso mawukuthi selivele livuke ekseni ushaye liyoze liphinde livuke ngakusasa uza la kwi-cleaning happy only 170 rand. Ndodo uyayibelisa nje. Ngiyacabanga mhlawumbe ama-teaspoon azonela about 10 uwafaka ebhodweni uthi 1 2 3 4 ama-teaspoon maye u10 ufaka inkomishi eziwu10 zamanzi kubile ukustraine bese njalo ekseni uyaphuza ungakadli nantambama. Mawuqeda ukuphuza ke usungadla nantambama uyaphuza ekseni uphuza nantambama uphuza ekseni uzuyiqede. Iqolo lakho uzobona sizokwazi ukuthi mahlala kulona liqinile lithe ngqi. Sizokwazi ukuthi mangabe sikuhlephula sikuthi hayi kodwa ke lizokuyiklina iqolo iklina izinso ukuthi libe right u170 cleaning happy. Ezokwenza ukuthi uphuze ukuchama ke sisahleli phezu kwakho sasi-enjoy kusenjalo. Ilena ke nje iCongo Dust. Nayi nje bakithi dust incane ingaka iCongo Dust u170 rand. Uyayigqobhoza nje uthi uyithinte uthi bese uthi izobusisela isandla uthi udonse lona ipipi la phezulu kuyimbobo yalo uthi kancane. Uyayibona lento leyo ehela ngaphezulu bese uyavala noma ngeplastic noma ngejazi. Ulinde 30 minutes. Umuntu ohlapha akekho noma usayilayela embedeni ulinde 30 minutes uyibukela iTV. Hawu emva kwa 30 minutes i-hour uyahamba uyoligeza. Ngisho ungayenza namhlanje yena uzomudla kusasa noma ungayenzela emsebenzini uyichilele emsebenzini uyirelaxele uzoliwasha ipipi uchame masugoduka ekhaya. Uzobona kuzokumbhede 170 rand eyokuphuza ukuchama ibizwa ngeCongo Dust. Ngifuna mawufika kuWhatsApp wami ufike usuyasho hey madoda nani bafazi kuWhatsApp wami ubhizi ngoba ama-products ami ayasebenza abantu bayatshelana ngawo. So mawufika usafuna ukufaka i-long story ye-voice note usangichazela wena ikuku yakho yaqala ukunuka ngo-1940 ubufuna leli tiye lika-250 lokuclean. Hawu ntombo kuvele ngena nje ngicela iCongo Dust note le yamadoda yokuphuza ukuchama ngibe ngicela i-cleaning happy sisi ngisendaweni ukuthi ku-easy ku-fast. Ngihlala ungasayifaka i-voice note lokuthi hayi wena ungcolile wangcoliswa nini unenyongo. Angifuni ukuzazi lezo zitori. Nginalo-ke netiye labafazi ngeke phela uhlale phezu kwalo uhlale phezu kwepipi kube kuconsa kube kuvuza. Nginetiye la lokuclean liwu250 rand umcleansing 250 lokucleana ngaphansi clean udoti konke ungcolo ngibe also ne-activator sibiza ngomsuku no-activator. Ngibe nanathi i-activate uyithi nje bese uyigcoba phezu kwabhontshisi noma uyigcobela around ikuku. Ikwenza ukuthi fequ. Nawu kumbuzo ojwayele ukubuzwa ama-products akho anayo i-side effects ama-herbs sithanda zami lawo. iCongo Dust uma uyifake kakhulu hayi-ke ipipi lizovele libe nami. Hayi ungayicaphuni ukuthi uyithinte njengoba ngisho iCongo Dust kuphela lawa amanye hayi ama-herbs natural herbs. Inamba yami-ke 081 729 3262. Ithi inamba yami 081 729 3262. Awungifoneli usenda imeseji ecacile ngicela ukuthi nokuthi ngisendaweni ukuthi i-profile picture yami iney'namba zama-distributors. Mawufika lapha uyivule ukhethe i-distributor seduze nawe ucontact i-distributor. Ningizwile-ke ngitheni-ke ekugcineni uma ningaphansi bondodo nakho uma ndodo ungaphansi ndodo ngicela wazi ukuthi awufi. Umuntu wesifazane uyambamba uyamotivate khani umdlalo uzoba mnandi. Bese-ke ningakhohlwa-ke sinamakinati also amakinati awuzifo zonke ngabe u-HIV positive ngabe unani awuzifo zonke emadodeni anikana umfutho. Hayi-ke akunika umfutho njengempesu kungukuthi impesu ufanele kuyiphuze ekuseni neparish nani. Amakinati uyawahlafuna uthi nje hlafu awu-2 mawukuthi ubona ngathi ayababa waqoba waphuzisa kwamaphilisi ngisho kuthiwa u10 minutes uthi isibumbu sesisendleleni khululeka mntakama umfutho uzobunawo ndodo 130 amakinati. Nani bafazi niyawadla kuwadlela ezinye izifo i-BP emzimbeni igazi amavitamin ngoba ngikutshela abizwa ngokuthi i-beta-cola amakinati. Mawufika kuWhatsApp ufika usubhala igama mawungazange uphinde uyilalele futhi ivideo kuba lula. Ungakhohlwa ukungifollow kunokuthi ulike ivideo khani ngizophinde ngikushayele niyezwa-ke bondodo nabontombo ngiyanithanda.